Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Liyophuma nini nelanga empumalanga sithokozela ubuhle besibhakabhaka. Kusihlwa sihambe bumnyama ongena nhlansi yokukhanya. Izikhisi zomhlaba sizivika ngobumnyama nami nezibani zokukhanyisa indlela zabo bayizinkomo ezidla zodwa. Sisohambile olungenamkhawulo nowasiqalela le ndlela akasitshelanga la sibheke khona. Siyincwadi engenasiphetho ebhalwa nsuku zonke nosaziyo isiphetho sayo uyala ukusikhombisa indlela okumele siyithabathe ukuze sifike esiphutheni. Wathi okuhle kuyalindwa silingiswe kabi-ke ngokuvumela abangemuva bedlule ngempumelelo. Nalo wathi indlela ifundwa kwabaphambili akasho kwenza njani uma sengaphambili kunguyena obekufanele efunde kuwe. Sesamukela ukubizwa ngezahluleki bangicakileke nosonkondlo bebethi ukubekezela kuzala impumelelo. Bekezela kokugcina mntana womuntu omnyama ngoba kuyenzeka ulahle